sibe nje nodabula amaphupho uyona ke channel kama ku Pastor please subscribe like le video le sibheka la udabula amaphupho Ntombi yenkosi ihlebe enhlabela uthi ngiyabonga ncike yenkosi ngicela ke la uthi ngiyabonga ngokuphenduleka ngichazelekile ngicela ukubuza uphupha ke unezimpahla zengane encane ezinhle ngizibeka ngithi ke iyovela ingane ke ezosiqoka so into esingayisho la one komunye uma uphupha nje impahla zengane singathatha nje ngophawu luhle uma usithenga noma uzinikwa lezi impahla ezintsha ngoba ke la komunye lingasho nje ukukhulelwa komunye lingasho isifiso sokwandisa umndeni mhlawumbe sekunesikhathi eside uyifuna ingane lingavela leli phupho leli kokunye ngisho nje isidingo sokuthi ugqokise mhlawumbe ingane okungenzeka iyaphuphuma esikhathini esendlule noma ke yahushulwa noma ke yashona isencane so kuzodinga mhlawumbe uyenzele impahla ngenqodo mhlawumbe yaphuphuma noma ke yakwaba nesimo la ihushulwa khona noma ke yashona esencane liphupho leli liyavela abantu abanjalo yabo uthothi hayi kuleso ukuthi uyithekele ingane mhlawumbe ukukhulume uyinikeze impahla yabona nani so number 2 umuphupha impahla zengane singithatha nje uPaul uhlumo uzinikezwa noma uzithenga noma uzibona lezi impahla zengane ezintsha ngoba ngasho ukuthi maduze ungase mhlawumbe uthole okufunayo ngemva kokusikhandla yabona number 2 empela number 3 uma uphupha impahla zengane sithatha nje ngoPaul uhlumo uzinikezwa uzithenga noma uzibona izimpahla zengane ezintsha ngoba kungasho ukulindela ukuba nenhlanhla isibusiso inqubekela phambili intuthuko noma impumelelo nenjabulo nje ezayo siphethe ngako ukuthi kwesikhathi uma uphupha impahla zengane singathatha nje ngoPaul uhle uma unikezwa noma futhi uyithenga noma ke uzibona empeleni uma usithenga noma uzinikezwa impahla zengane ezintsha uPaul usho impumelelo onolungasho isinyathelo esidingekayo sokulungiselela into engase kulethele injabulo esikhathini esizayo yabo ushuthi ngeze kunento ethile ofuna uyilungiselele noma oyilungiselelayo njengamanje ngeze kunomklamo owulungisayo njengamanje ngeze kunento ethile oyilungisayo kodwa esikhathini esizayo izokulethela injabulo nomvuzo omuhle siyabonga kakhulu uNkulunkulu lekhona subscribe la like le video you can also visit in your flick na khona siyabonga ngamaphupho